Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Hayibo. Khululeka wemantanzi vele kuney'mali zami engiy'lindile nje kulezi nsuku. Kuney'mali ezolokhu ingena. Ngizokukhokhela. Hhayi ngizokhokhela imali yakho sisi. Eh, ngizobuyela kancane. Eh, ngisaqhubela into indaba yebhizinisi. Eh, Gomora yini manje? Gogo. Usuzosibambisa ke manje, usubuya ngisho ebusuku. Awu gogo. Kuphambana ama-order ey'ngane zaka-grade 2 nezaka-grade R. Ney'ngcweba ziyawa. Manje ingakho ngiphambana ama-order uma ngishona le, shona le, shona le. Manje njengoba ufika ebusuku nje ubudiliva, ubusadilivela ingane. Ngiyadiliva. Gomora yazi lento eyiphandla ngempela izogcina isibambisa ke manje mase uzoze ubuye ebusuku. Hayi gogo, yeke indaba yokuthi izosibambisa. Iningi namhlanje imali. Usebenzi akufananga nayizolo. Akufananga nayizolo. Phela izolo vele ubusaqala uzibala ngangibonile ukuthi vele basathuki basathukizana. Basinkonyane sathuka isinga. Hayibo. Ehe. Uthi ngibuke. Awubali. Awubali, awubali. 5 Ehe. 7 8 9 10. Ubuya no 10 rand awushayile. 10 rand gogo. Kodwa uyangirobha ngoba iy'ncweba kanti zenze malini? Wabe zintathu iy'ncweba. Njengoba isihlanu nje sho ukuthi uno 150 olodunjeleni. Khona kodwa nayo Gomora imali oyincensile la ngane yami. Awu gogo. Ayisapheli. Usuyayiholela manje. Awu gogo. Sho ukuthi usuyayiholela. Hayi gogo angiholeli gogo. Eh. Mhlampe bangirobharobhile. Hayi Gomora obala kahle nawe phela lizowa manje leli business. Uthi ngibuka ukuthi khona nesalile lodunje. Uyabona ke manje into esekufanele siyenze. Kufanele sifake lezi ibheqe. Ehe, akusale ezimbalwa uyabona? Kusale ezimbalwa. Azinuki nazo ibantu. Uzame ukuthi uma uvula uplastic ubambe uthi. Ngoba uma uvula lizozwakala iphunga uyabona? Eh. Ha, ngiyabonga ke uhambe uyodla lapha. Eh. Ah. Hey, okay. Njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Yeah. Hey. Hey bo, ngiyebo ngiyangithi ngizigele ngilokhuza ngilandelana noGomora ukuthi ene buya late kangaka. UGomora? Ha? Hayi ube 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 silent nje ube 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 kade yom. Sebuyele kule bhola lakhe yini lo? Eh, eh, bedlala ibhola. Hey wemakhelwane, ngithi angingaze kuhlwe ntombi. Naki ilanga lijika ngithi angaze nje ngize ngilale. Eh. Yazi yagula ingane kaMbongeni izolo. Ah. Hey bo wemakathi ha. Ah. Yazi yagula ingane kaMbongeni izolo. Ngangazi ukuthi ngenze njani. Ingane iyangcwina. Eh. Eh, eh. Kwenze njani boy boy? Kubuhlungu, kubuhlungu kuphi naye akazi ukuthi kubuhlungu kuphi. Ah. Umuntu uma engazazeli ukuthi kubuhlungu ufuna wenze njani? Uyajuluka mathe uyamfoma, uyamfoma. Ayibo, iyaqhuma ingane, iyaqhuma ingane. Hayi ngibona ukuthi ngeke ayingisizi lento. Ngivuke ngibambe ngiyeke ngithathe wena thawula ngimantise, ngimthi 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 ngithi umzimba wonke. Mangithi ngithi ngithi hayi ngithi ngeke. Awukhumuli ngoba uyajuluka ujuluka wonke umzimba. Ngithi mangithi ngithi hayi. Wonke amalanga ufaka incweba. Oh. Wakwambona wena ufaka incweba? Ngizakhulu ingane ngaze ngizibone sifaka incweba. Eh. Ngivele ngidideke ukuthi incweba ivelaphi incweba. Eh, hey bo mhlambe phela bam ufaka uma wakhe Cha makatha. Ilokhohlakala kwezingane. Ah. Angiyazi mina into uGomora ukuthi into ayifunde phi, into ayibone phi, into ayithathe phi, into iyazelaphi ngoba kwayena. Ungena phi uGomora? Maye. Uthi uyithenge kuGomora. Oh. Uthi hayi izinto ezidayiswa uGomora sonke siyazifaka. Bonke bayifaka. Ngithi nonke niyazifaka nonke no one. Uma uthi nonke usho bani uma uthi nonke ngoba ingane zakhulwa ziyifaka ngaleyo nto. uGomora wakwabani yena lo? Bangakho Gomora baziyo. Nca phela mhlambe kuyenza ungabe uyabaphambanisa. Njengoba usho ukuthi ubegula mhlambe ingqondo ibingasebenzi kahle. Ngithi mina uthe uyithenge kuGomora. Manje wena uthi uyabaphambanisa ubaphambanisa nabo ba. Ncabo njengoba ngisho mhlambe enye ingane. Imake. Singayi lapho ungayiphikeli ingane. Izingane nje zigangile. Ungamphikeli. Siyezwana ngithi? Ungamphikeli izingane zigangile. Mina engikufunayo ukuthi asibuze uGomora, simbize uGomora, simbuze lento ngoba ngifuna ukuthi simbuze phambi kwakho. Aziphendulele angitshele ukuthi into ayizwe ngobani le. Iyagula ingane kaMbongeni. Manje uzolotunje phela uGomora mhlambe mhlambe naye akalotunje. Wego, ngoba wena uthatha kancane. Gomora, Gogo. awuze la khehle. Ya mfana wami, Sawubona gogo. uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyaphila baba. Ngifuna ukubuza la imala sixoxeni sonke. Ngifuna ukubuza la mkhulu. Nangu ke umfana lapha endlini uyagula umngani wakho. Uthi wena umdayisela incwebe le ntambo ifakwa lesinqeni. Uyakwazi lokho? Akakwazi. Hayi buzothula wena phela ngithi ngikhuluma nengane. Oh. Hayi ngiyadayisa. We molo. Simakade uyasidayisa? Usidayisa usidayisa laba? Aka Makatha. Uyayidlalisa, akasho ukuthi uyayidayisa, ubethi uyayidlalisa. Yabona ke makatha. Iyake lento yenzayo. Ngoba la sifuna ukukhuza umonakalo. Yabona uma uzohamba phambili njengomchoma sekuseni sibe sikhuza umonakalo enganeni sizophambana. Angithi uyasho. Ngoba ngikhuluma ngengane yomntana wami egulayo njengamanje. Wena uyayidlalisa le nkulumo. Gomora musa ukhuluma into ongayazi, udayisani wena, akho nto oyidayisayo. Matha yazi usengane izingane ke njengokujwayelekile. Yabona uma ufuna ukuboshwa ubobuza ingane, ingane izokutshela lonke iqiniso. Uyambamba nje umuntu umvalele esikidi aboshwe. Khuluma khehle. Sadayisa ingcweba Niyazi. Ni. Nisidayisa noba? Nogogo. Ah la la. Gomora ukuthi uthi. Athuleleni. Okuthi umfundi. Makathi kwenzakalani? Chaza ngendaba yezincweba. Hayibo, akulotunje. Bebedlala, bebenza umdlalo, yabo lento esikoleni bengazi benza sketch. Kuthiwa omunye udayisa ilotunje, omunye wenzani. Bekumdlalo Uyabona wesikole. uzokhulisa ingane zabantu. Ngani? Uyasazi lezi ntambo ukuthi akuyona nje intambo evele ifakwe nje, akuyona intambo ejwayelekile. Lokhu lotunje, iy'ntambo lezi kuyaluka ngisho Uvele ube njena-ke wena, uvele ube Kuyaluka nje. ngisho nangasekhaya. Uthi u-wrong ungafuni ukuthi u-wrong. Hayibo. Manje usazi Ungafundisi ufake ingane futhi lapho, ufake ingane. cha khona umuntu osengabulawa ukuthi ufake intambo eqole nombala. Ake sidayiswa wena ake singadayiswa ingane kakhululwe khona bezokushaya abantu. Ontanga yakhe nje. Hayi Ontanga futhi ingane makatha. zayithanda iy'ntambo Uyakwazi ukubona uma u-wrong wena, uyakwazi ukuzibona uma Yini e-wrong usu-wrong. lana? Yini e-wrong ngoba iy'ngane zifaka iy'ntambo enembalabala. Hamba ngiyabonga mfana wami yazi. Eh. Wegomora. Makatha, yeka ingane. Awukhiphe iy'phandla sibe yishaya umoya. Ama-order kusasa. Udayisana iy'phandla. Eh, sidayisane iy'phandla sisi. Ugula kakhulu ngale ndlela bengiyicabanga. Kanjani? Wakwenza abantu udayisa iphandla. Hayi sayidayisa-ke nakho. Angithi amabhengela niyafaka. Lokho kwamagolide okwenziwa abelungu. Iy'phandla pho ayifakwa ngani? Uyazibona ngempela, uyazibona ukuthi uyagula. Hayi, ngeke. Wakwezwa lento oyishoyo wena, isiphandla. Sisuke sifakwa umuntu ngesizathu esithize. Kuxhunyaniswa lowo muntu ngesimo esithize nabantu Ukuze abangasekho. abe muhle kukhombisa ukuthi umZulu. Nathi senza lokho, senza lokho. Yabona nje futhi ngiyacabanga ilembe leqamanye amalembe ushaka senza Yazi ngicela wenze njani? Uyaziqhenya la ekhona Yazi ngathi. ngicela wenze njani? Ehhe. Ngicela kophume wena udayise uhlukane nengane kakhulu ngoba uzoyifaka inkinga. Udayisela ontanga yakhe. Angithi ibona la. Akuphume wena uyoma egeyithini lesikole udayisele ontanga yakhe. Nca, Yes. kanjani? Ngasiphi isikhathi? Iyeke-ke manje, yabona ke manje ke njengoba songitshelile songitshela iqiniso. Ngiya lapha esikoleni. Ngiyoyifaka kwi-governing body lento. Ukuthini? Wena wayizwaphi into enje ukuthi uzodayisela izingane ezincane uzidayisela izikhumba, iziphandla. Bayayithanda nje bazokhula besazi. Uzokhulisa izingane zabantu makathi Zikhuliswa yini? akakungenwa Lo yini. wakho uyamazi udliwa yini? Uyamazi udliwa yini? Hayi Ubani ukuthi udliwa yini? ufaka intambo. Lo wakho uthi uyagula. Ngiyamazi ukuthi udliwa yini? Ehhe. Usho ukuthini mose ngiyamazi udliwa yini? Ah, udliwa into zakhe. Phuma egusheni. Udliwa into zakhe. Izinto zini? Uyazi nawe. Phela vele futhi nomakhe nje vele intombazane nje vele yazi ukuthi ayihamba phansi njengetsheketshe. Omatha. Ngeke ingane ingaguli. Ngeke Ngathi ingane kuwena. ingaguli. Ngathi kuwena iyeke lento yamabhantshi. Angizwa? Kanjani? Ngathi yeke indaba yamabhantshi. Ngakutshela ngathi indaba yangoneni ngiyazi yonke. Ngithule ngoba ngumngani wakho. Musa ukuba isilima, samuka la. Musa lokhu ngihlohloloza. Siyezwana ngithi? Masibisi, yazi mina njalo Ngakutshela ngathi ngiyazi yonke indaba yangoni. Ngithulile ngoba ngumfazi womunye angifuni uphelele umendo. Hayibo. Ungangihlokolozi. Kanti sona wasushuba manje ngoba mina Ungangihlokolozi. bengiza ngomunye. Ngoba kwayena uGomora lo uma ukhumbula kahle. Indaba yakhe sayimbambatha sayithi. Wow, Masibisi. Ingakho Wow. ngithi ungangihlokolozi. sis. Musa phela ugijima kakhulu. Ungangihlokolozi. Awu sisehlisa umoya. Yeka lento yalezi iphandla nalezi ntambo siyezwana ngithi mengaba uyiyeki khona uzokwethusa. Kanti Angizugulelwe wena ingane ngidlala wena mina. Wasushuba kangaka sisi mina bengingeze. Awusale kahle usawuthandaza. Kanti hayi kodwa Masibisi kanti yini wena Masibisi wena masifuna kudle wena wedwa la endaweni. Fanele sihlupheke thina abanye. Ngoqhubeka nje mina ngidayisa. Ngoqhubeka ngidayisa futhi nje lezi zinto ngiyabona ngomthetho uGomora uyakude nazo. Fanele nje manje ngimtholele ilontunja. Isikhwama nje azosiphatha eceleni ngoba sebezoqala bemkhuthuza esikoleni. Asifihle nje ngaphandle kwesikole mephuma uyasithatha uyadayisa. Ngendlalo Masibisi mina amabhangela ke bawagqoka. Oqueen amabhangela oqueen bagqoka. Ngwanakho isiphandle sikaShaka Zulu. Kodwa indaba fanele ngiyoyibikela isilo. Manje ngikhulume nesilo kanje ngihlale nawe ungangizela ngimtshele ukuthi nasi isizwe semnyama siyahlasela. Uyahlasela uZulu. Ngoba phela amabhangela kaZulu lawo oshaka. Hayi, angangibhedeli mina. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile, kulaba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakho ningaboni ukuthi fanele nisubscribe nina aniboni. Anisiboni, Ubakafelani hayi. pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke, ni-like, ni-comment laphana. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.